sizoqala silungise lento ukuthi ke ikwazi ukuthi ke ibe right. Sengaba fe ngathatha nomiliva ngithi kulungile. Ngiphinde. Okay. Okay, usaba. Okusalayo sodla abantu. Sodla abantu. Wathi angiphinde. Hayi batomula. Ngitomule nomiliva. Angibuki bafowethu angithi. Ngicela ukuthi uvule wena ukusho ukuthi yipi team ezobidlala ekseni. Ngesonto ekseni yipi team ezobidlala. Ulikhiphe nje iphepha kufair ukuthi yipi leyo team ezodlala ifirst game kuyavukwa ke khombisa abantu Gqom team Gqom Gqom isekseni malume kuvula kuvukona So besese fresh. Dobesese fresh. Okay, mhlambe engakusho nje mawudlala ekseni unethuba eliningi lokuphumula ukuthi kufinal ufike ufresh. So ke komela usheshe ulaleke malume. Mhlambe siqhubeke ukuthi yipi igame umuntu ozodlala igame yesibili manje. Ukuthi ngabe ubani? Nothi ozodlala nokuqala. Cha, udlala yesibili. Hayi akasodlala la siyeza lapho. Wasojaha. Yeah, Seku-right. Ngidonsa. Angidonse ngaza kwethu angibukanga ngithi kulungile. Ufuna malume. Hayi vele ngadlali nawe akusho lutho. Umuntu nje odlala igame yesibili lo ongakazazi na ukuthi udlala nobani. Maskandi. Hey. Okay. Smakathi. Umaskandi udlala igame yesibili. Akumele uvuke kakhulu. Ungavuka nje ukoyibhekela umalume ekseni uthi udlala kanjani. Angathi ngomhla ka10 kungasiphinda la. Kangathi kune game Ungasagoqoza manje vele utomula. No akubele kube kanjalo. Engathi ngasiphinda lokho ngomhla ka10. Kunabantu angathi bazohlangana la. Right? Inhliziyo sha. Okay. Asibone la. Ngidonsa. I big zoom. Lo okay good. Lo uzodlala ekseni. Uzodlala nomalume lo ekseni. ngiyamfisa uma Siphinde sigoqoze noma simnika uZulu. Awuthathe Zulu, awuthathe. Uyathandaza. goqoza Yeah, goqoze. Awuza kahle. Sithini isithunywa baba. Ayike. Ufuna igqom. Hey, ngokubona. Awudonse. yeah sekurayt Udot. Uyamfuna uTira? Amfuna uZulu. Noma ubani wena? Angisabumuntu. Ukhiphe. Hayi bafethu awudonse. Udot. Ngiyabona yini? Manje letha kanjani? Hayi, ababoni. La sizothola ukuthi uTira ekseni uvuka nobani. uBig Zulu uzosivulela asitshele. Yeah, thola malume kuthiwa ngesizulu yangena inkomo entsimini. keep Hayi Ekseni. sohlangana khona. uthi awubani goalkeeper Hayi bo. personal Okay. Igame yasekseni sesinayo. yeah Oku iGqom ne-hip hop history le. Angazi ukuthi kothiwa la futhi angeke ngilale mina ngovukela khona. Igame ke iyesibili iobvious. Udlala ifinal yobese ephuzela amatengane. Igame yesibili iobvious bafowethu Capitals the small la ukhona mfowethu nakho wena lo udlala noMaskandi ukuconfirmela nje abantu awuqaqe lapho into encane mfethu ukuthi sibone ukuthi igospel ukudume umgokusiyana uyadlala njalo angaphika ubani udumi animfuni now mapiano amapiano akhona so iconfirmed sinama team ke awu4 ungakhohlwa ke ekseni vuka mfowethu uyobona isimanga uBig Zulu ebhekene noTira kade babefunana sebehlangene kade babefunana sebeze batholana then ntambama
Amapiano angazi Maskandi uzoyithini le ndaba ngoba abantu abacula amapiano angibazi mina. Labantu bangathatha abantu emgwaqweni bathi bayacula bese bakufaka induku. Hayi kahle nawe wahluleka ukufaka abantu abanebo. Siyacela ungasilethela abantu abangaculi amapiano. Eyadibana kalikwa. Funa amakhehla khona. Asibonge bafowethu sibonge kube kuhle 24 ekseni. Hey, savele savula ke final. Yeah. Nge-24 ekseni Sunday. First game iqala ngobani? Iziqala bonke u-10. 10 exam kulama games. Okay, so 10 ekseni first game ngo-10 ekseni ngizobe ngishaya Gqom. we're gonna cause the biggest upset nje. Ngicela ukubuza malume, yileza abantu bakufune kangaka. Mhlawumbe babona udladla mshukumisi. Lo ngomshaya personal. Oh yes. Valdo sesimthathile uyeza ke kwiGqom ngiyamazi ukuthi udlala umculo onjani akayidlali nje hip hop nawe uyamazi inswembu leyo. So ubaba kaValdo Akathi indawo ezimbi lezo. ama legend 1 ama legend 1 Not 2. no 1 Okay. uphethe uSimphiwe Shabalala uphethe uSiyabonga Sangweni ngiphethe uPhumuzo Manenze. Usaba nosokhulumile na? Akasayini. Ngisesena ingxoxo. Khona abanye futhi engixoxisana nabo yabo. Oh, okay. Ute kuza kithi. Usunamba kathi ntawu 2. Khathola bani? Utekuza kuwe. Ngiyabona ke lo muntu madoda. Siyabonga ba. Bafuna bonke.